Akubelona lowo ethi angehli. Noma izinto zingidonsela phansi kodwa angehli. Noma ngihletshwa abazalwane angehli. Noma ngizondwa abantu angehli. Ziningi into ezikubizayo nokudelelwa ingane nje. Zikudonsa endaweni uNkulunkulu akubeke kuyo. Wehle ufane nabantu uthuke nenhlamba. Ungabusehlela ngezansi. Lithi izwi lenkosi wasivusa. Haleluya, ngesikhathi sisindiswa sasivuswa noKristu. Wasihlalisa naye kwezasemazulwini indawo. Iposition okuyo ikwezasemazulwini indawo. Ungafuni ngisho emsebenzini abantu bakudonsele phansi. Bakukhumbuza into awuyona ungakakholwa. Hallelujah. Isho namhlanje ebusuku uthi I'm too committed. Ngisemsebenzini wenkosi. Ngibamba iposition yami. Angikwazi ukwehlela ngezansi. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba isandla iphakeme nje. Ziphakame ngathi ubamba iposition yakho namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Kunendawo obizelwe kuyo. Isho ukuthi angikuthanda ukuhlala la kunenkani khona. Kodwa ngithanda ukuhlala phezulu. Lithi izwi lenkosi funani okwaphezulu. Hallelujah. Ngoba ukuphila kwenu kufihlwe khona. Glory to Jesus. Kunezinto ezingeke zikuthole ungasenhla. Hallelujah. Uzwe ngabantu nje ukuthi bekukhona into ezingalungile ngoba ubusegumbini eliphezulu. Hallelujah. Hallelujah. Oh Petro kade bephika uJesu. Wathi uJesu hambani neJerusalema nihlale egumbini la eliphezulu linilinde isethembiso sikaMoya Ngcwele. Izinto zakho uzozithola egumbini eliphezulu. Ezansi uzothola inhlebo. Haleluya. Ngasenhla uzothola into zaphezulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Vula inhliziyo yakho namhlanje. Vula inhliziyo yakho namhlanje. Siqala ngabantu asebesindisiwe. Sithi ungabusehlele ezansi. Asifuni ukuzwa kusasa sekuthiwa usibanibani owasindiswa ethendeni usefana nabantu bonke useyadakwa njengabantu bonke. Ungasuki endaweni obekwe kuyo namhlanje. Usho ephakathi enhlizweni yakho zikubiza izinto bekubiza nabangani bakho awushuka nabo insangu ubatshele ukuthi I cannot come down. Ekubiza umuntu awuthandana naye, haleluya, wenza ifornication naye, haleluya, ethi ngizoke ngibona ukuthi imali engangikunika ngayo into yokuthenga ama-perfume uzoyithatha phi, umtshele ukuthi I cannot come down. I cannot come down. uJesu uyabuya, ngifuna ngithwele ngiphezulu. I cannot come down. Nebhanoyi alikuthathi ula eVosloorus, uyahamba e-airport ulinde khona lize lifike likuthathe. Nebhanoyi lokubuya kaJesu, haleluya, lizosifica sikuphi? Indawo yokulinda iposition engasenhla. Tshela isimo noma sikudonsa, I cannot come down. Hey Nkosi yami. Haleluya. Noma ngathi uthandaza engathi uNkulunkulu akakuphenduli namhlanje. Bese bakhona izinto ezithi hayi uNkulunkulu akakuphendulanga, uNkulunkulu akakuzwa. Tshela isimo njengoJobe uthi I cannot come down. Haleluya. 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 Uthi umfazi kaJobe thuka uNkulunkulu ufe umbizele ezansi. Into yalimaza izwe lonke. Haleluya. uEva wehlele ezansi ebizwa inyoka. uAdam wehlele ezansi ebizwa umfazi. Haleluya. Funeka umcheke lo muntu okubiza uthi uphi. Ngoba ukubiza nje kanti usezansi. Ukubiza nje usodakeni. Haleluya. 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 uRuth noOprah. Haleluya. uOprah. Bathi mabe bebe glory to Jesus. Jesus. UNaomi eseBethlehem Juda, uRuth wabamba iposition, ngoba iposition yakhe ila kuNaomi. UNaomi umele uMoya oNgcwele. UOpha wahlehlela emuva, wabuyela koThixo bakubo, wehlele ezansi. Asizwa lutho ngo-Opa, sagcina ngaleso sikhathi. Kodwa noma sifunda iBhayibheli namhlanje, sizofunda incwadi kaRuth, ngoba uRuth refused to come down. Mawurashita labas, nawe izinto zakho zizozithola ungasenhla. Haleluya! Ama breakthroughs akho uzowathola ungasenhla, ngoba uzothi uyehla, zisale ifika into zakho ngasenhla, zikufika ungekho kwiposition. I cannot come down. I cannot come down. I cannot come down. I'm too committed. I'm involved. Hallelujah. Iposition engibekwe kuyo, angibekwanga abantu, angibekwanga nayisonto, kodwa ngathathwa uNkulunkulu, wangithatha othulini, wangihlalisa namakhosi kwezasemazulwini indawo. Awuvula umlomo namhlanje. Ake siphinde sicele ubaba ukhoza eze phambili. Awuvula umlomo namhlanje. Noma inyama yakhe ikubizela ngezansi, ungahle ungayi. Tshela inyama yakho, utshele ngisho ingqondo yakho. Uthi, "Ingqondo yami nawe inyama yami, I cannot come down." Hallelujah. Asenze inqumo namhlanje. Ngifuna uqala ngalabo abasebesindisiwe, ukuthi njengoba usulapha phezulu, ungabusehla. Haleluya! Ingakho ulwandle lavaleka uma abantwana baIsrael beqeda ukuwela, ngoba lalithi ngeke usabuyele emuva. Lavuleka besawela, lavaleka sebewelile. Lalibatshela ukuthi akusekho ukuphindela kuFaro. Haleluya! Nalowo Faro ngiyamngcwaba namhlanje, ney'nqolo zakhe ngiyazephula, namahasha akhe ngiyawagwilizisa. Ungabusaphindela emuva. Fana nesithuthuthu, isithuthuthu asinayo reverse gear, asikwazi ukuhlehla, sinamagiya aya phambili kuphela. Haleluya! Uma ngabe unawo reverse gear, uma ngabe une return ticket, haleluya, ishintshe namhlanje, wenze single ticket, first stop heaven. I'm not going back again, in Jesus' name. Hallelujah. Bazalwane, ngicela siphakamise isandla, sivala amehlo. Life is about your decision. Ukukholwa inkani yakomoya. Thank you, Jesus. UJesu ubheka inhliziyo yakho manje. Life is a fight. Kufuneka udecide, "I will never come down." Baba, selizwile izwi lakho, sime ngaphambi kwakho. Asizwanga umuntu ekhuluma nathi, sizwe wena Baba, sizwe wena Baba. Uyasihlonipha isinqumo somuntu. Baba, sime ngaphambi kwakho. Zikhona izimpi, siyanquma in the name of Jesus. In the name of Jesus, we believe in the Holy Spirit who will help us, in the name of Jesus. Namhlanje siyadecide, sohlala phezulu, sohlala phezulu, sohlala emandleni akho. Sizoma, sizoma, sizoma ezwini lakho, sizoma ebungcweleni bakho Baba. Lulisandla, ubambe loya, ubambe loya, qinisa loya, qinisa loya, qinisa loya, qinisa loya, qinisa loya, the name of Jesus. Baba, singabakho, usithengile, usithengile lakho. Thank you, Jesus. Hallelujah! Ngicela bonke, ngicela bonke, bonga, uthi, "Baba, ngiyabonga." Bonga, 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 bonga. Ngeke ngisahlala phansi. Sathane unamanga. Ngiyohlala phezulu. Roka satarabasinda. Bonga, bonga, bonga. Shout hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya. Ngiyanquma. Ngizohamba nawe. Ngiyohlala nawe. Baba wethu olungileyo, siyabonga. Khulume kahle, Baba. Uyasibona inhliziyo zethu. Sibongile, Baba. Siyohlala nawe. Mzabani. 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 uNkulunkulu uhlonipha i-decision yakho. Siyazwana, bangcwele? My God. Your life will never be the same again. Hlala kuye. Bazomangala abantu abakwaziyo. Into izokusiza uhlale kuyo, phila ngomthandazo. Be a man or a woman of prayer. Funda iBhayibheli. Hamba enkonzweni. Khetha abangani. Ungahlali nabantu besindaba. Bazokupholisa. Thank you, Jesus. Nkosi nibusise, bazalwane. Asimshayelezana uJesu wethu. Sisamile, bazalwane. Ngicela othi, "Mfundisi, namhlanje ngizele ukuzokhetha uJesu abe inkosi nomsisi angithethelele. Mina ngizele ukuzonikela impilo yami kuJesu namhlanje." Uma ikhona, phakamisana, ungasabi. Raise up your hand. Let me pray for you. Woza lapha, mntanami. Now. Woza ngapha, sonela ngapha. Woza ngapha. Buya, mntanami, napha. Kunabantu abangadlali, kunabantu abaserious. Bayamkhetha uJesu. Woza ngapha ngaphi. Let the pastor pray with you. Uphi omunye? Naba, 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 naba. Woza, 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 woza. Uthi, "Bheka, ngimi ngasemnyango. Ozwa izwi lami avula inhliziyo. Mukhethe, mfana wami, mfana wami."